Baba Thixo Simakade, mdala wezulu nakonke khona emhlabeni, ngiyacela phela baba ngilosokulunga ukuthi ukhanda plan for your boy. Thola ukuthi baba ngiyahambela nje endleleni, ngibona umlisa mumbi, uthola mhlawumbe uzovele awise iwashi mhlambe phela, yabo, singayisholo nje nami, futhi avela awise iwashi lakhe. Ngithi mina, "Hey, sorry bhuti, liyawi iwashi lakho lapho." Avela athi, "Wow, ngiyabonga. Wazwalunga mfana. Wazwalunga mfana. Inkosi ikubusise, yes." Bathi mina, "Hayi, hayi, khuleka, it's fine." Athi, "No, it's not fine. It's not fine. Definitely not fine. Yabo leli washi leli libiza 4 million, R4 million." Ngithi mina ngisathukile nkosi yami, ngithi mina, "Ha." Abethi nje, "So ngiyacela mfana, ngiyacela ukuthi unginikeze i-account number, ngivele nginikeze i-million manje, fast, quick." Ngisadidwe yimiliyoni lamarandi, simakade, kuvele kufika ingane enhle enhle ngelosokulunga, enhle isibiliboco sento, sifike sithi, "Daddy, daddy, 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 the bhanoyi is waiting for us." Ngithi ngisasuke yilokho phela, simakade, ngithi ingane eshisa umhlaba wonke ngempela ithathwaphi njengoba izothi daddy kulo mlisa lo? Avela sithi mlisa, "Oh, ndodana, lo, this is my daughter and my daughter, nangu lo mfana lo ngifuna umshado." Ngathi ngisamangela isimina umshado, ngithi ngidlala i-hard to get, ithi, "Hayibo, hayibo, I don't think umshado wakhe kusebenzela." Athi intombazane, "I will marry you. I will marry you any day, anytime, even if it's raining." Ngithi ngisamangazwa yilokho nkosi yami, sishade, ubaba khona uyanginikeza amaphoshi akusobe nje sesacruise mina naleya ntombazane nehle umhlaba wonke, and uzanele usethuka, useyabuka ukuthi eyi, uyayisola nje manje wangishiyelani. Ungeke ukhanda uplan nje mnumzane, please. Hawu, kayi impilo emnandi ngapha, hayibo. Shit man, shit man, shit man, akha ufike nini lapho? Hayi, ngifike usetha uNkulunkulu, ngicela wenze iplan. Privacy, privacy, into ebale privacy, uyazi uthini leyo i-privacy? Awukwazi ukuthi uvele ufike umuntu ethandaza la, uyamgqolozela wena eqala nqa. Please man, awusiphathe sex, ufunani la? Oh. Cha, awungikhaphi phela mngani wami. Ngifuna ukuya la kukhuza umkakho. Ngifuna ukuyolanda iy'namba zelotho. Yeke nendaba nendawo zalotho, mina bamba bamba, angihlangene mina nokhuza umkakho, ngifuna ukuthandaza. Ngizokubeletha. Ngizokubeletha. Kodwa i-wrong into yenzayo, ngikutsheqeza uma i-wrong when uyamanipulate phela manje, yabona into engiyishoyo, wazi kahle ngiyathanda ukubelethwa mina, but hayi, anyways, okay, it's fine, but ngilindele ngaphandle, uyangizwa? Ngilindele ngaphandle khoneni. Sheshe. uNkulunkulu baba simakade, besingaqedi mina nawe, ngicela uyixolele le ngane yakho baba, xolela indodakazi yakho, indodana, indodana ya indodana, xolela leyo ndodana yakho mnumzane, ngoba phela wadalwa wena, uyamazi ukuthi unengqondo encane lo muntu lo. Anyways baba, bengifuna uyibulala namhlanje ngo-6, so please bonke ukuthi ngempela uyafuna ngempela ukuthi ngibe kulo mhlaba, senze ngibalulekile emhlabeni, ngicela senkosi yami ungineze ikhokhi masale sibe uthuna uba madanono neyogathi nephetha la efrijini lami njengamanje, ukuze ngingeke ngiyibulale. Amen. Hayi mnumzane, ngiyabona ufuna, ngiyayibona into oyifunayo, ngiyabona ukuthi ufuna ngiyibulale. No, angeke ngiyibulale. No, not my friend, no. Kumnandi ngabo ukuphila. Ela empty ngibonalo. Amen. Wait. Ah, ngaze ngikhohlwe ifoni yami phe ngombhede. Awuhambe uqazi ngishiye khona ngempela. Ngiyayidinga. Okay. I've got good news for you. Ikhona. Ipho. And Oh, ngoba ngithi ifoni yami nje lena. Yeah. Ngoba ngithi ifoni yami ukhetha ukuyishuza wena ukuthi uyiphathe. Really? Phela usho ukuthi angiyiphathe. Uthe wena angiyobheka ukuthi ifoni yakho ikhona yini. And ikhona. Really? Kanti bani uyangisesa man. Man, you have to be better than this. No man, you have to be better than this. Phenduka ngigibele sambe. Yabona mina Xolani, angazi bethu ukuthi ngimenzeni uZinhle ukuthi angisengaze avela ngilahle kanje. Ngizokhalela kubani mina manje? Ngikhona mina. Sengisho mfethu, umuntu ozonginika mfethu i-comfort mfethu, imfudumalo mfethu, ngizomthathaphi do? Ngikhona mina. Ngikhona. Ngiyakuzwa dog ukuthi ukhona futhi ngiyakujabulela lokho. Sengisho umuntu ozomqabula dog. Ngikhona nje mina. Hayi, bengithi ngiyakumotivate nje, yabo. Hayi, vele ukuyeke nje ukumotivate umuntu, uyabheda. Hayi bo. Nathi indoda endala ibelethe igumunxa. Amusile umjita uthi uyigumunxa. Hey Ntibane, Ntibane. Awukwazi ukudlula izulu. Ngizwe lento ayishila ngithi. Ngehlisa, ngehlisa. Ya wena Siphungu mangathi. Usho ukuthi wena awukwazi ukuthi wena kwinkulumo yakho ungafaki igumunxa. Igumunxa. Ngigumunxa mina. Ubuhlulwa ukubuza wena ukuthi wembhemu awusho ngempela why ubelethile umdala kangaka? Igumunxa lakini nje lisexy kanje. Yo bebaba. Sengizwile ukuthi umashonisa. Bengicela ungiboleke nje u500, ngifuna ukugcwalisela uenhle lapha, ngifike nje ngidla nje ngamayinya, ikhadi lami ne-ID kuzohlala ngakuwena. Angibolekisi ngemali mina. Igama lami mashonisa, igama lami leli langempela. Hayi ngimana ngibolekisa ngemali. Umashonisa ibhaliwe nje leyo nto epasini. Umashonisa Israel Biyela. Ye wena. Ngathi ukuthi ukhuluma igama lami lesiNgisi ebantwini, ne? Yabo nje abantu bayahleka. Israel. Bahleka igama lami langempela manje. Sis man. Uyabona ke bahleke mina, bazokuhleka nawe. Ngiyabatshela manje igama lakho lesiNgisi. Awu kwahle kwahle phela yini ngamanje ngamatshe. Hawu. Too late my boy, too late. Igama lakhe langempela eliphelele uNtibane Princess Gumede. Hawu, uprincess umfana. Yeah, iyona joke leyo guys. Why ngihlekisa mina ngedwa? Abantu abasenayo i-sense of humor these days. Bahle ku-Israel bazohluka uprincess. Ntibane, phenduka, phenduka sami. Awuhlekisi. Hey, nduka ngigibele sami. Hamba kahle ke mashonisa Biyela. Israel. Webhuti, Ini? Nangu Simangaliso uyakubiza. Ey. Tshetha ngikho loyo. Nangu uyakuzwa. Cha, hey. Kuzimalanga ngabe ngithi angikho lapha endlini oza ngapha. Sidinga. Wena usuyangibalekela njalo. Solo ngingaba nje. Sithini vele? Hayi ngiyakubalekeli Kuzimalanga. Hawu, akubalekela kanjani Simangaliso mfowethu? Ngisangibiza nguSimangaliso. Sengosima. Manje ubizwa uba ngaloo nto leyo? Uba nje impela uzokubiza ngaloo nto. Usimangaliso kimi, ngikwazi usimangaliso nje. Well, okay ke wena ngoba unekhanda eliqinile yebo ngiyakwazi. Kodwa ke usengangibiza ngayo kusimangaliso. But wena wedwa. Hayi wonke umuntu. Anyways, so wena usezaba umngani wakho njengoba nje sengisitabane nje. Uyabona ingahlali kabi lento kuzimalanga kodwa ngeke. Cha nami ngiyasaba ukuba umngani nawe. Yabo ngisaba nje ukuthi wena muku wadla uplaki. Wena upaqa nje ungaphuzile angazi muku waphuza ufuna lokhu ngigijima manje ngolimi emqaleni. Oh, jeez. Wena ayi kahle wena ukwazi nathi nje sinama types. Anyway wena awuyena nje kwi-type yami, awukho even kwi-top 3. But sesingenza-ke mekuthi ukhona kwi-top 4 ngaku-eda. Hey hey wena. Hey hey ungangifaki. Angingabikho ngisho ku4. Nayi imhlolo itype yokunuka. Unama type wena. Sisakhuluma ngama-types. Enze mina i-type yami. Ubani vele leyana? Hawu bafo lo awuphuma emakhaya. Wait, kodwa-ke azi yona i-type yami leyana. Uba vele igama lakhe? We bafo. Uyazi ithini le mpahla? Uthi lo mshida lo uthe ne uyi-type yakhe wena. Uhlaba ngenkulu impama mfanami. Mina? Eh fuseko nangikhuluma na ngikhuluma nalento le. Oh. Type type yokunuka. Qandula ngempama eziyishumi la. Siqhomene sodwa ubungenza umngani wakho. Khwapha lenyoka. Hayi madoda. Ah. Khuphuka Neymar. Khuphuka Neymar. Nike. No, Nike. Athi umuntu awuthenga amahewu. Kanti kungenzekani emhlabeni manje? Anofuna ukubhosha emakini nini? Bra sengathi ngishaye ngibhosha. Kodwa ayilamula ngathi yazi ukuthi ngibhonje ukwa. Yeah. Noma bengazi isithandwa sami bazamile bazamile sithandwa sami noma bengathini isithandwa sami bazamile bazamile sithandwa sami. Hey nina. Ngawathola lapha amahewu. Ayibo. Ubembhemu, abangikwazi ukwazi mina la endaweni, huh? Angikwazi angikazi ngakubona. And mina ngazi yonke le ndawo mina njengomashonisa kule ndawo le. And wena angikwazi. Ngazi ngisho amakati, ngazi ngisho izinja zakule ndawo. Wena cha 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 cha. Uba wena. Ye wena. Angizile ukuzoboleka la. Angizile ukuzofuna imali yakhe enukayo. Ngibuza ukuthi ngingawathola lapha amahewu. Usimakade Nkosi impela uyangistressa wena yazi. Igama lami ngumashonisa. Igama lami langempela umashonisa. Not ukuthi ngibolekisa ngemali. Uyabona into ibane indaba yami ukuthi ngichaze igama lami every time. Seqala ungicika mina lento manje. Webhuti, wena wawuphendula umbuzo womngani wami. Umngani wami ubuza ukuthi uba wena, walaphi, uqhamukaphi, waziwa ngani? Ngu-W Sinkwa. Kodwa besifazane bangibiza ngo-W Blad. Wow. Cute. Yazi ngiyalithanda igama lakho yazi. Double blade. Hayi bo. Hayi bo. Kanti ngithini bangithi abesifazane kuphela bangibiza ngo-W Blade. Hayi wena ntshebe. Ehhe. Kanti nami ngithini uma ngithi kuwena ngiyalithanda igama lakho elithi double blade. Ibuye ihlanye ngekhanda lento ohleli nayo. We brazo. Uma uthi le shandisi iyamedura. That means nami uthi ngiyamedura. Angaze-ke mina bhuti ngamedura. Mara once. Ngiyizwa. Angeke futhi ngize oh. Damn it. Damn it, yes. Suyangiconfuse kwamina-ke manje. Because ngiyakhumbula into ade ngiyicabanga ekuseni ukuthi ibinokungisanganyana. Because like bengicabanga la. What if asinyathele emhlabathini? Hmm? What if asiphile on earth? Well, siphila on earth but asinyatheli emhlabathini. Bese besiphilaphi? Hmm? Mina-ke ngicabanga ukuthi bese besiphila emanzini. Yeah. Singofish. Angizwa ngithini. That means nawe uzobe uwufish. Nawe ndoda yengwe uzobe uwufish. Hey. Ungazongijwayela amathanga anoboya wena. Angihlangani no fish mina. Hey. Wena ke abamnxesa. Wena soze waba ufish wena. Mhlawumbe ungawumkhoma wena awukho ufish obungaka. Wena ke bafo ungawufish omumbi. Uyabona lo fish omumbi, ufish omumbi, ufish wengwe. Ufish onuka intelezi. Alalela lo bhuti. Mina ngisho ungahlina-ke uhambe ufike eThekwini mina ungangisabisi-ke mina ngaze ngabe igwala. Into engizove ngizove kusakaze ngenkulu impama. Yeah.